Ubani okhanda ama-fridge ngakini? Ubani okhanda ama-mobile fridge ngakini? Ubani okhanda ama-aircon ngakini? Right, ubani okhanda ama-aircon ey'moto ngakini? Ubani okhanda ama-fridge container ngakini? Now kungaba uwena lolu lwazi lolu lokwenza lezo zinto lezo ungahamba uyolithola la kulesi sikole lesi. So igama lalesi sikole lesi uPaddy's Refrigeration and Air Conditioning Training Center. Lilaphayana eDurban North, kuMngeni Road. So lana ngenhla nginifakelile amanani akhona, so buka le price list lezovela khona manje. Ukuze wabone kahle amanani akhona ngicela uyiphoze phethe ividiyo, phoza ividiyo. Uma ngabe useThekwini and udinga u-option B, ngikufakele nansi option B wakho. Lona u-Air Conditioning and Refrigeration Academy eNew German, eThekwini futhi nakhona. Right, so shoba fit. Ama-website alezi zikole lezi ngiwafake lana kwi-description yevideo.